Sanibonani. Nkosi yami ngicela ukuthi ni-follow lana bese niya-subscribe. Bese nishawa notification ukuze uma ngikwazi ukufaka amavidiyo avele onke. Lapha ku-TikTok kusho ukuthi uzosesha Dr. 23 Mathemathumeke ku-Facebook story sethu. Group sichaza amaphupho. Istory sethu. Bese kuthi YouTube Dr. 23 Mathemathumeke. La njengoba okwamanje kuseni ngisashilo ukuthi good morning bengizokhuluma mayelana nokuphupha umntwana. Ukuphupha ingane. Ukuphupha ingane kukahle kodwa kudepend ukuthi ihloboni lengane. Kuyenzeka ke ukuthi uphuphe ingane esaseyincane. Ingane esuka isaseyincane isuka ibika isilwane. Uma sikhuluma ngomuntu osasemncane usuke lowo muntu angakakwazi ukuhamba. Isuka ibika isilwane. Kuyenzeka futhi uphuphe ingane ekwangazi ukuthi ikakele. Lokhu kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi isilwane leso esikufaka ngisho isichitho wena. So kunesilwane esikwazi ukuvala impilo yomuntu, kunesilwane esikwazi ukufaka ngisho isichitho. Impilo yakhe ingalast sade kubantu besifazane sade kubantu besilisa ngathi ngiyahlezi ngixabana njalo naloso ukuthandana naye. Bese kuba nani? Bese kuba nalo ukuthi ngiphupha ingane kodwa le ngane le isikhulile, uyabo? Ingane uma isikhulile kahle hle kubikani kubika ukuthi amanono lawo noma isithunywa esihamba nezingane. Kusho ukuthi ingane amanono lesithunywa engikhuluma ngaso noma ngithi idlozi lengane lelo elisuke lifikile kuwena. Kodwa kudepend ukuthi ingane ikanjani ngaleso sikhathi because iphupho phela kufanele uqale ulalele lonke ukuze ukwazi uku-explainela umuntu. Bese kuba nento ukuthi ngiphupha umuntu wangaphandle. Kuyenza ukuthi uphuphe indiya, uphuphe umlungu, uphuphe ikutshukutshu lokho nje okuyilemo engathi zingaphandle ama-China kanjalo. Lokho ke kusho ukuthini na? Unedlozi wena langaphandle. Ngizokulanganisela kanje. Kunalento bathi isindawo. Umlungu usuke ubika isindawe. Kwebanye bathi ubika isithunywa ngoba vele indawo ehlezi lihamba nesithunywa isikhathi esiningi. Ade indawo lefemba nelamanzi vele indawo liyafemba. Kodwa ke asike sikhulume kanjena ke kulokho. Asithi indawo yini na? Indawo abantu basuka ezweni elikude noma ezweni thize basifike la bazodayisa something. Uma bafika la bazodayisa something bafike bashonele kule ndawo bese bathola umuntu bakwazi ukuhlala kuyena. So ke into engizama ukuyisho kusho ukuthi isindawo into ecishibe kanjalo. Isindawo sifana nesithunywa. Akekho umuntu othena nedlozi lesithunywa. Isithunywa umoya lo kaNkulunkulu noma kamveli inqangi. Kahle hle umoya lo owakungena wena kodwa abantu engabone bakini. Even nedlozi phela kahle hle mase sibeke iqinisa kulona lakini. Idlozi lisuke livele ngomuntu wakini wena ngoba naye kade limphethe kodwa okungalona lakini. Ngawuthi ngiyozwakala ke lapho mangikhuluma ngezindawo. So ngalokho uphupha belungu kanjalo kusekubika idlozi kanjalo. Ebanye bathi umlungu ubika isilwane ayikho leyo nto. Idlozi lesindawe uma ubika umuntu noma uphupha umuntu wangaphandle suke kuidlozi lelo lesindawo. Kodwa kahle uma uphuphe umlungu kanti ingane encane. Kuyinkinga ke lapho ke. So ke ebanye bathi umlungu uyinhlanhla. Yes, idlozi lesindawo kahle hleli isithwalo semvelo. Kodwa ngelinye ilanga ngizonichazela ukuthi yini isithwalo semvelo njengoba ngiyibeka kanjena le. So ke bantu benkosi lokho ngicela ukuthi niyenze kulungele na subscriber bese niyashaya ama followers lapha na yonke indawo nongicinga lapha ngicela ukuthi nizwile inkundla zami zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu.